Isinqumo sokumisa ukusebenza kwamatekisi amabanga amade silandela umhlangano waseshowe enyakatho yeKwaZulu-Natali obubanjwe namhlanje. Kusuka ngoLwesihlanu kuya le sizobe singasasebenzi. Until ke kuze kube nesixazululo sokuthi lento eyinkinga kangaka naleyo ukuthi banqabe nezimoto zethu ukusibuyisela zona. Iyona kuyiphi ngoba siyasaba ukuqhubeka sithatha abantu siyobalahla emgwaqweni. Siyasaba ukuqhubeka sithatha izimoto zethu siyonikela ngazo uhulumeni. Ukumiswa kokusebenza kwamatekisi angeke kuphazamise ukusebenza komnotho eThekwini. Akukho la esithi khona kunomuntu esomshisela amathayi. Akukho la esithi khona kunabantu esobaphazamisa ekusebenzeni kwabo abahweba ngendlela engeyona eyetekisi, cha. Ngeke kuze sikuvume, sicela iphoyisa lingenelele lapho libambisane nathi ekutheni cha abaphula umthetho abenza okurong. Iphoyisa kuyofuna lingenelele kulokho. Abamatekisi amabanga amade bathi amatekisi abo angeke asebenze kuze kube uhulumeni uyaphendula ngokuboshwa kwezimoto zabo. Ubahlinzeka ke ngeimvume zokusebenza kanti namaphoyisa ayama ukuhlukumeza abashayeli. Lokhu kuzokhahlameza abagibeli abasuka eThekwini beya ezingxenyeni zenyakatho ezifundazwe eGauteng nasemazweni iLesotho, eSwatini naseMozambique.